NgokukaMarku 6, khona wamuka lapho, waya ezweni lakubo, abafundi bakhe bamlandela. Sekufikile iSabatha, waqala ukufundisa esinagogeni. Abaningi abamuzwayo bamangala bathi, "Lo ukuthathaphi lokhu na? Ukuhlakanipha kuni akunikiwe lona na? Nemisebenzi yamandla enje yenziwe ngezandla zakhe na? Lo akusiye umbazi, indodana kaMariya, nomfowabo kaJakobe, noJose, noJuda, noSimoni na? Nawodadewabo abakho yini lapha kithi na?" Base bekhubeka ngaye. Wayesethi kubo uJesu, "Umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo, nasezihlotsheni zakhe, nasendlini yakwabo." Wayengenakwenza lapho nowodwa umsebenzi wamandla ngaphandle kokuthi wabeka izandla phezu kwabagulayo abayingcosana, wabaphulukisa. Wamangala ngokungakholwa kwabo, wahamba imizi ngemizi efundisa. Ukuthunywa kwabapostoli. Wayesebabiza abayi12, waqala ukubathuma ngababili. Wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo. Wabayala ukuba bangaphathi lutho lwendlela, kepha udondolo lodwa. Bangaphathi nasinkwa, nasikhwama, nathusi emixhakeni, kepha bafake izicathulo, bengembathi kodwa amabhantshi 2. Wathi kubo, "Nakuphi lapho ningena khona endlini, hlalani kuyo, nize nemuke khona. Nayiphi indawo engayikunamukela, nalapho bengayikunizwa khona, anothi nimuka kuyo, nivuthulule uthuli olungaphansi kwezinyawo zenu, kube ngubufakazi kubo." Base behamba beshumayela ukuba abantu baphenduke. Bakhipha amadimoni amaningi, bagcoba abagulayo abaningi ngamafutha, babaphulukisa. Ukubulawa kukaJohane uMbhapathizi. Yayisukuzwa inkosi uHerodi ngokuba lalidumile igama lakhe. Kwathiwa uJohane uMbhapathizi uvukile kwabafileyo, kungalokho lawamandla asebenza kuye. Kodwa abanye bathi ngu-Eliya, abanye bathi ngumprofethi, njengomunye wabaprofethi. Kepha uHerodi ekuzwile wathi, "uJohane engamnquma ikhanda, nguye ovukile." Ngokuba yena uHerodi wayethumele wahamba uJohane, wambopha entolongweni ngenxa kaHerodiya umkaFilipu, umfowabo, ngokuba wayeganwe nguye. Ngokuba uJohane wayethe kuHerodi, "Awuvunyelwe ukuthatha umkamfowenu." Njalo uHerodiya wambambela amagqubu, wafuna ukumbulala, kepha wabanga namandla, ngokuba uHerode wayemesaba uJohane emazi ukuthi uyindoda elungileyo engcwele, wamlonda. Nalapho emuzwa, wayesambatheka kaningi, nokho kwabamnandi kuye ukumuzwa. Kwathi sekufikile usuku oluhle lapho uHerodi ngosuku lokuzalwa kwakhe ezenzela idili izikhulu zakhe nezinduna zempi nabamnumzane baseGalile, kwangena indodakazi kaHerodiya uqobo, yasina, yajabulisa uHerodi nababehlezi naye. Inkosi yayisithi entombazaneni, "Cela kimi noma yini okuthandayo, ngizakukunika." Wafunga kuyo wathi, "Noma yini ongakucela kimi, ngizakukunika, nakuba kungaze kube yingxenye yombuso wami."
yayisiphuma yathi kunina, "Ngizakucelani na?" Yena wathi, "Ikhanda likaJohane uMbhapathizi." Yakhawuleza yangena masinyane enkosini, yacela yathi, "Ngithanda ukuba ungiphe khona manje ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhapathizi." Inkosi yadabuka kakhulu, kepha ngenxa yesifungo nangenxa yababehlezi nayo enkundleni ayithandanga ukuyilandulela. Inkosi yayisithuma masinyane ibutho, waliyala ukuba lilethe ikhanda lakhe. Lahamba, lamnquma ikhanda entolongweni, laletha ikhanda lakhe ngoqwembe, layinika intombazane. Intombazane yamnika unina. Wathi ukuba abafundi bakhe bakuzwe lokho, beza bathatha isidumbu sakhe basibeka ethuneni. UJesu usuthisa amadoda ayizi-5,000. Abapostoli babuthana kuJesu, bambikela ababekwenzile nababekufundisile. Wayesethi kubo, "Zanini nina nodwa endaweni eyihlane, niphumule ingcosana," ngokuba babebaningi abezayo nababehambayo, abaze bathola nasikhathi sokudla. Base bemuka ngomkhumbi, baya endaweni eyihlane bebodwa. Abaningi sebebabona bemuka, baqonda, baze bagijimela khona ngezinyawo, bephuma kuyo yonke imizi, babandulela. Wathi ephuma, wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngabantu, ngokuba babenjengezimvu ezinganemalusi. Waqala ukubafundisa okuningi. Kwathi isikhathi sihambile, beza kuye abafundi bakhe, bathi, "Le ndawo iyihlane, isikhathi sesidlulile. Bamukise ukuba baye emaphandleni nasemizaneni ezungezileyo, bazithengele ukudla." Wayesephendula ethi kubo, "Bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Sihambe yini siyothenga izinkwa zawodenariyu abangama200, sibaphe badle na?" Wathi kubo, "Ninezinkwa ezingaki na? Hambani nibone." Sebazi bathi, "Ziyisi5 nezinhlanzi ezimbili." Wabayala ukuba bonke bahlale phansi etshanini obuluhlaza, izigaba nezigaba. Base behlala phansi amaviyo ngamaviyo, kwaba ngama150. Wazithabatha izinkwa eziyisi5 nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula izinkwa, wazinika abafundi ukuba bazibeke phambi kwabo, nezinhlanzi ezimbili, wababela bonke ngazo. Badla bonke basutha, babutha imvuthuluka, iziqabetho eziyi12 ezigcwele, nayezinhlanzi. Ababedlile izinkwa babengamadoda ayizi-5,000. UJesu uhamba phezu kolwandle. Wayesecindezela masinyane abafundi bakhe ukuba bangene emkhonjeni, bamandulela ukuya phesheya eBhethsayida, yena aze amukise isixuku. Esebavalelisile wahamba waya entabeni ukuyokhuleka. Kwathi sekuhlwile, umkhumbi wawuphakathi nolwandle, yena
eyedwa emhlabathini. Wababona behlupheka ekugwedleni ngokuba umoya wawuphambene nabo. Weza kubo ngomlindo wesine wobusuku ehamba phezu kolwandle. Kwangathi uyadlula kubo. Sebembonile ehamba phezu kolwandle, bacabanga ukuthi yisithunzi, bakhala, ngokuba bonke bambona bethukile. Kepha washesha wakhuluma nabo, wathi kubo, "Yimani isibindi, yimina ningesabi." Wayesekhwela emkhunjini kubo, umoya wanqamuka. Bamangala kakhulu impela phakathi kwabo, ngokuba abaqondanga okwezinkwa, lokho inhliziyo yabo yayilukhuni. Sebewelile bafika ezweni laseGenesaretha, babopha ogwini. Ukuphuma kwabo emkhunjini yena wayaziwa masinyane. Bagijimela kulo lonke lelozwe. Baqala ukuletha abagulayo ngezinhlaka. Lapho bemuzwa ukuthi ukhona, wathi nomaphi lapho engena khona, emizaneni nasemizini nasemaphandleni. Babeka abagulayo ezigcawini, bamncenga ukuba bathinte noma umphetho wengubo yakhe kuphela. Bonke abamthinta basindiswa. St. Mark chapter 7 beginning from verse 1. Ivangelo kaMark isahluko sesikhombisa. Nakuye abaFarisi nabanye bababhali bevele eJerusalema. Sebebonile ukuthi abanye babafundi bakhe badla izinkwa ngezandla ezimbi ongukuthi ezingahlanziwe. Ngokuba abaFarisi kanye nabaJuda bonke abadli bengahlambisisanga izandla, bebamba isiko labadala. Nganxa bevela endalini abadli bengakahlambi. Kukhona nezinye izinto eziningi abazamukelayo ukuba bazibambe, njengokuhlanza izinkezo nezinkamba nezitsha zethusi. AbaFarisi nababhali bambuza bathi, "Abafundi bakho abahambi ngani ngesiko labadala, kepha badla isinkwa ngezandla ezimbi na?" Wayesithi kubo, "U-Isaya waprofetha kahle ngani nina abazenzisi, njengokulotshiweyo ukuthi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Niyeka umyalo kaNkulunkulu, nibambe isiko labantu." Wayesithi kubo, "Yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu. Ngokuba uMose wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi, uma umuntu ethi kuyise noma kunina yikhobhana, okungukuthi umnikelo, lokho ungabe usizwa yini ngakho? Anisamvumeli ukuba enzele uyise noma unina utho. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu enilenzileyo. Nokunye okuningi okunjalo niyakwenza." Khona wabuye wabiza isixuku wathi kuso, "Lizweni nonke niqonde, alukho utho olungaphandle komuntu lungene kuye olungamngcolisa, kepha okuphumayo kuye yilokho okumngcolisa umuntu. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa makezwe." Uthe esengene endlini evela esixukwini, abafundi bakhe bambuza ngalowo mfanekiso. Wayesithi kubo, "Kanti nani ningaba ngaqondiyo na? Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungemngcolise na? Ngokuba akungeni enhliziyweni yakhe, kodwa kungena esiswini, kuphumele ngaphandle, kuhlambulula ukudla konke."
Wayesethi okuphumayo kumuntu yikhona okumngcolisa umuntu, ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa, nokushinga, nenkohliso, nokungabi nanhloni, neso elibi, nokuhlambalaza, nokuzidla, nobuwula. Zonke lezo zinto ezimbi zivela ngaphakathi zimngcolise umuntu. Esemuka lapho waya emikhawuleni yaseThire, wangena endlini, akathanda ukwaziwa muntu, kodwa wayengenakufihlakala. Kwathi masinyane wesifazane, ondodakazi yakhe encane inomoya ongcolileyo, esezwile ngaye, weza waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Kepha owesifazane lo wayengumGreki, engumSirofenike ngokuzalwa. Wamnxusa ukuba akhiphe idimoni endodakazini yakhe. UJesu wayesethi kuye, "Ake kusuthe abantwana kuqala, ngokuba akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni." Kodwa waphendula wathi kuye, "Yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka yabantwana phansi kwetafula." Wayesethi kuye, "Ngenxa yaleluzwi, hamba-ke, idimoni seliphumile endodakazini yakho." Wayesemuka waya endlini yakhe, wafumana umntwana elele embhedeni, idimoni liphumile. UJesu waphuma futhi emikhawuleni yaseThire, wadabula iSidoni, weza ngaselwandle lwaseGalile, edabula izwe laseDekhapholi. Baletha kuye isithulu esinamalimi, bamncenga ukuba abeke isandla phezu kwaso. Wagudluka naso esixukwini bebodwa, wafaka iminwe yakhe ezindlebeni zaso, wafela amathe, waphatha ulimi lwaso. Wabheka ngasezulwini, wabubula, wathi kuso, "Efatha," okungukuthi, vuleka. Zase zivuleka izindlebe zaso, wathukuluka masinyane umthambo wolimi lwaso, sakhuluma kahle. Wabayala ukuba bangatsheli muntu, kepha kwathi nakuba ebayala kakhulu, kwayikhona bekwandisa kakhulu impela. Bamangala nokumangala, bathi, "Wenze kahle konke, nezithulu uzenza zizwe, nezimungulu zikhulume." St. Mark chapter 8 beginning from verse 1. Ivangelo kaMark. Ngalezi zinsuku sekukhona futhi isixuku esikhulu singenakudla. Wabiza abafundi bakhe wathi kubo, "Ngiyasihawukela isixuku, ngokuba sekuyizinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yokudla. Uma ngibamukisa baye ekhaya bengadlanga, bayakuphela amandla endleleni, ngokuba abanye babo bavela kude." Abafundi bakhe bamphendula bathi, "Umuntu angatholaphi lapha ehlane izinkwa zokusuthisa laba na?" Wababuza wathi, "Ninezinkwa ezingaki na?" Bathi, "Eziyisikhombisa." Wayala isixuku ukuba sihlale phansi, wazithabatha izinkwa eziyisikhombisa, wabonga, wasihlephula, wanika abafundi bakhe ukuba bababele. Basabela isixuku. Babe nezinhlanzana ezingcosana futhi, esezibusisile wathi abababele nazo. Badla basutha, babutha imvuthuluka eseleyo, amaqoma ayisikhombisa. Babengathi 4,000 wabamukisa. Wayesengena masinyane emkhunjini kanye nabafundi bakhe, weza ezweni laseDalmanutha. Khona kwafika abaFarisi baqala ukuphendulana naye befuna kuye isibonakaliso esivela ezulwini, bemlinga. Wabubula emoyeni wakhe, wathi, "Lesi sizukulwane sifunelani isibonakaliso na? Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwane asikunikwa sibonakaliso." Wabashiya,
wabuye wangena emkhunjini wamuka waya ngaphesheya. Kepha babekhohliwe ukuphatha izinkwa bengenalutho, isinkwa sisinye kuphela emkhunjini. Wayesebayala ethi, "Anobheka nixwaye imvubelo yabaFarisi nemvubelo kaHerodi." Baphendulana bodwa bathi, "Abanazinkwa." UJesu ekwazi wathi kubo, "Yini ukuba niphendulane ngokuthi aninazinkwa na? Anikaboni, anikaqondi na? Inhliziyo yenu iselukhuni na? Ninamehlo aniboni yini? Ninezindlebe anizwa na? Anikhumbuli yini mhla ngihlephulela abayizinkulungwane eziyisihlanu izinkwa eziyisihlanu, ukuthi nabutha iziqabetho ezingaki ezigcwele imvuthuluka na?" Bathi kuye, "12." "Mhla ziyisikhombisa kwabayizinkulungwane ezine, nabutha amaqoma amangaki agcwele imvuthuluka na?" Bathi, "7." Wathi kubo, "Anikaqondi na?" Bafika eBhethisayida, base beletha kuye impumputhe, bamncenga ukuba ayiphathe. Wayibamba impumputhe ngesandla, wayiholela ngaphandle komuzi, wafela amathe emehlweni ayo, wabeka izandla phezu kwayo, wayibiza wathi, "Ubona utho na?" Yabheka, yathi, "Ngibona abantu, ngibona behamba kungathi izihlahla." Khona waphinda wabeka izandla phezu kwamehlo ayo, yabhekisisa, yayisidla, yabonisisa konke. Wayithumela ekhaya layo wathi, "Ungangeni emzini wabantu." UJesu wayesephuma kanye nabafundi bakhe waya emzini yaseKhesariya Filipi. Besesendleleni wababuza abafundi bakhe, wathi kubo, "Abantu bathi ngingubani na?" Bamtshela bathi, "UJohane uMbhapathizi, abanye bathi ngu-Eliya, abanye bathi ngomunye wabaprofethi." Wayesebabuza ethi, "Nina-ke nithi ngingubani na?" UPetru waphendula wathi kuye, "Wena unguKristu." Wabayalisisa ukuba bangatsheli muntu ngaye. Khona waqala ukubafundisa ukuthi iNdodana yoMuntu imelwe ukuhlupheka ngokuningi, ilahlwe ngamalunga nabapristi abakhulu nababhali, ibulawe, ivuse emva kwezinsuku ezintathu. Leli zwi walikhuluma ngokusobala. UPetru wamthatha, waqala ukumkhuza, kepha waphenduka, wabheka abafundi bakhe, wamkhuza uPetru wathi, "Buyela emva kwami Sathane, ngokuba awuqondi okaNkulunkulu, kepha okwabantu." Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo, "Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ngukuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakusindiswa. Ngokuba kuyakumsizana umuntu ukuzuza izwe lonke, alahlekelwe ngukuphila kwakhe na? Ingabe angakhiphani umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na? Ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami nangamazwi ami kulesi sizukulwane esiphingayo nesonakeleyo, neNdodana yoMuntu iyakuba nezinhloni ngaye, lapho iza ngenkazimulo kaYise kanye nezingilosi ezingcwele."